Sanibonani you guys, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu for coming, ungakhohlwa ukuthi subscribe, like video, share. Thank you so much for joining Umgosi nophilile. And yeah man you guys, kule video sikhuluma again you guys ngovuyokazi Nciweni esizwile ukuthi ubekhokhela ilobola laphana isoka lake lisha uChef Xolani Sabelo. I did a video you guys, ngiyenzile leyo video ukuthi nje uvuyokazi uyatrenda kumatasatasa when it comes to indaba zikavuyokazi, because ugirl upinki nje upinki yonke indawo everywhere kupinki nje you guys uvuyokazi uyatrenda. I did that video, but anyways because kuningi you guys bakhuluma nje ukuthi isasasa laphana kulotsholwa nje ngokulotsholwa sorry kukavuyokazi. Ngesinye se-story ngisibonayo you guys ngathi asengenze enye video just in case kukhona engushile. You know what you guys, yeah man udaba lukavuyokazi Nciweni you guys after leaving imntana kababa uMusamseleko uMpumelelo Mseleko you guys siyazi ukuthi umama wengane zikaMpumelelo ezimbili, and yeah uMpumelelo just wasted isikhathi sikavuyokazi, to be honest with you. Not that ukuthi angimthanda, I'm just saying ukuthi udlalisa isikhathi. Cabanga nje umuntu umzalela ingane ezimbili abesiqede ethi mina ngizoshada intombi into wena hayi cha ngeke ngizogcina ngawe ngizoqala ngalo yabese ngizokubona eva usune-2 yabantwana bonke. Just imagine this guy Xolani Chef Xolani whatever. Yeah you guys, some people were even saying ukuthi this is a short term boyfriend because akukudalanga man says ukuthi okay usetholele inye isoka something like kodwa nangu usekhokhile lobola futhi nje abakatholi nengane bonke. Uyabona nje ukuthi you know what umuntu umekuchithela isikhathi sakhe, uyabona umuntu uchithe isikhathi sakho. Khuluma nje ngoMpumelelo Mseleko you guys. Ugirl wa move on you guys wasitholele indoda ewuchef ke lapha ukuthi iphila kulele lase UK something like that. Ngiyacabanga ukuthi unguchef kuleyo ndawo ke leyo ilona ke soke ke lisha likavuyokazi Nciweni njengoba ke trenda ngaphambilini kuqhamuka obaby mama nendaba ezikoloti nako konke you guys. But ke ugirl ngoba uya trend uvuyokazi isikhathi sakhe lesi sokulotsholwa, and I think ufuna ukube make sure nje ukuthi yonke into iba special. Uyambona nje ukuthi uhappy uphele nembali ezinhle ugirl ngathi uthi uyithandele nje imbali okuyona into uMpumelelo Mseleko angazange kamthengele. So yeah man you guys, it is about uvuyokazi Nciweni obelotsholwa ke umpheki phela uXolani Sabelo ukuthi akujatshule ukuvela kwezindaba zokulotsholwa kwavuyokazi Nciweni odumo lohlelo izingane zesithembu kuMzansi Magic. Lapha uvuyokazi wavela kulolu hlelo njengentombi kaMpumelelo Mseleko. Kwavela ke impiko yokuthi usethandana ke nompheki uXolani Sabelo okuvela ukuthi nguye obemlobola. Ngesonto ke ku-Instagram ufake isithombe embethe okubhala ukuthi becoming Mrs S. Bekukhala ingoma because sixabana nabanye ngikhuluma ngishesha you guys. Bekukhala ke ingoma kaNkosazana Daughter ethi Dali wami futhi ebhale nombhalo othi kufezwe isithembiso wafaka ke nomfanekiso wendandatho. Hayi cha ngeke bafethu zaze zamnandi indaba laphana uhaleliselwe ke ngabangani bakhe abahlukene. Umlingisi ke ophinde abe umsakazi uNelsiwe Zibiya uthi uma ungakwazi ukushintsha indoda shintsha indoda. Okay you guys, kuningi lapha uViki uthena kwaze kwakhanya la endlini. uXolani naye ufake izithombe zikavuyokazi ezihambisana ke nevesi lezaka 18 verse 22 elithi ofumana umfazi uthola okuhle uzuzile isisa kuJehova. Na ku Twitter abantu babehalalisela ke uvuyokazi lapha no guys ngesuku zakhe zokulotsholwa kwakhe something like that. uBeyond Disebuthena ukulotsholwa kwakhe izindaba ezimnandi kuye umbali mashinini bamhalalisela naye lapha. uNondu Nkosi uthe ungachitha iminyaka nomuntu ongafanele kodwa noma uNkulunkulu eletha okufanele kuthatha amasonto ambala noma izinyanga. Into engiqeda kuyisho you guys ukuthi imagine nje bazali ngane ezimbili noMpumelelo Mseleko kodwa azange nje uvele wazidingela intombi into yena wathi ufuna ama virgin. Wabona ukuthi laba sezele nabingane ayisuka ngeke nje azabayenze first wife. Uchithe nje isikhathi eside nomuntu ka udlalisele nje isikhathi kufika umuntu nje athi intombi ngiyakuthanda and ngiyakuthatha something like that you guys. So you know, but anyways you guys, ama life experiences halala vuyokazi ekugcineni ukhethe okufanele kwenzeka lokhu nje kwisizini edlule sorry yezingane zesithembu ephele ngeledlule kuvele uvuyokazi onezingane ezimbili noMpumelelo eveza ukuthi esekuphelile ke phakathi kwakhe noMpumelelo Mseleko you guys. Hayi bekuyisikhathi nje sokuthi kuphele ngoba hayibo umchithele nje isikhathi, that's according to me. But anyways uya trend lapha ugeleke trendile you guys ubelotsholwa. Hayi muhle nje kule ya pink. I think I love that color pink outfit ayigqokile and yeah nembali zakhe you guys kuthiwa uthi hayi nje kuyinto angazange akayithola nje le kaMseleko into eyimbali nje.
uyaqala nje kubona indoda nje lengimshaya ngembali ebonisa nje uthando nokuthi nje you know what, I put you first, you are my love, something like that. Ngale nje bekuloku intombi left right and center badobhane babambana ngamawashini bekukuningi nje ngoba nabo baningi into ikanjalo you guys. Angazi nangapha kwakukhulunywe ngesithembu nakho ngapha kaXolani Sabelo, singazi ukuthi isithembo sakho nasethi njengoba elotsholwa nje mhlawumbe ulotshole ku first wife, kuningi esazokuthola ikasazowenza ama video ngodaba lukaVuyokazi. Wena ke make sure ukuthi uyasubscribe, uyafaka ne notification bell yakho on ngoba kuningi laphana esisazokuza ukuthi what from now, since eselotsholiwe nje then what then. I mean angithi sesilinde phela umshado omhlophe into ekanjalo, kuningi manje sesilinde ukukuzwa ke you guys, siza ukuthi ithini indaba kaVuyo ke nendoda yakhe entsha lapha noXolani Sabelo eqeda kumlobola. Uyatrend ugelo ke trend likumanje you guys, even ka tweet abantu baloko bemhalalisele ke you guys. Nami ngiyamjabulela nje from all that imsele ku drama, ngiyacabanga ukuthi ngiyamjabulela. Ngizwile nje ukuthi ayiba react lo mpumelelo umsele kunoba wakhe noTirelo when it comes to bangena pha yazini bathi icula athi mama vula isikhala kungena abanye mangena isikhathi somuntu nje kumuntu azihamele ngoba unaso isikhathi sakhe instead of just wasting someone's time. Siyambongela uVuyokazi you guys, siyazi ukuthi asisho ukuthi la yakhona kuzoba perfect, but for me I'm saying at least a change man, a change, you know. Yeah man, thank you so much you guys ukuthi ibuke le video ngoVuyokazi enciweni oloke trenda kumanje you guys. Muhle nje ngempela and ubonakala ejabulile ukuthiwa ke uselotsholwe uChef Xolani Sabelo. Isho ukuvola ka comment section like ivideo ungakhohlwa ufaka that bell on ukuze njalo nje mase upload and then you get notified. Thank you so much you guys, sizobonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.